Webabo, bamba umthetho sigebengu uyabopha uMkhwanazi. Kanzakwethu sanibonani, kanzakwethu sanibonani, uMashiya lo. Umfana kasithole lapha emdletsheni kwaHlabisa, eMkhanyakude kwaQubukana. Hhayi ilokhu ikhombeni injalo nganzakwethu ku-social media, hhayi ilokhu ikhombeni injalo. Nangu umshana la, Naledi Aphiwe, ukhombene insizwa ewu-DJ, bathi igama lakhe u-Andile Ngcobo. Asazi kwenzenjani, ongaphansi ongaphezulu, kuyakweletwana, inani, inhlamba. Yeyi, ngingazi ngathi uNaledi ligoloza kanje. Kodwa-ke asilazi udaba ukuthi laqhamukaphi, kodwa-ke ngicabanga ukuthi nansi itifinyana encane mhlawumbe ezokuchaza ezoba nesithombe sokuthi kwenzakalani phakathi kwalabantu bobabili. Bengicela-ke ngane zakwethu ukuthi Mashiya Media Production uchofoze subscribe ukuze uzokwazi ukuthi uthole iy'ndaba ey'njengalezi. Singakuthokozela kakhulu lokho, uphinde futhi ukhomente ubeke umbono wakho, ngeke siwuthathele phansi kodwa siwuthathe ngokuthi uyasikhulisa. Ushere ividiyo ukuze bayibone nabanye abantu, ebese uthena on i-bell leya ephezulu ekuyiyona ezokwazi ukuthi iku-notify ukuthi sekunevidiyo isikhona. Nansi ividiyo yalandela. Wangicika like wangicika mina angifuni ukukhuluma babe, angithandi ukukhuluma, angeke ngize ngikwazi futhi ukum-expose, angeke ngizothula iziphele mayiphela lento le. Mina angeke ngize ngi-expose, angifuni yabo. Okay, waseseyenzile leyo nto Andile-ke. Okay, ngimtshele WhatsApp yabo. And ngimtshela yabo, Andile kanje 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 kanje. Emva kwalapho ngathi ngiyosayithola le mali. That's it. Ngiyosayithola kwayona le mali ngoba uyahlala. Ilokho. Ngoba sezobuya manje. Uyazi ukuthi wenzani. Uyazi ukuthi wenzani. Uyakwazi ukuthi wenzani Andile, uyazi ukuthi wenzani. Angifuni ukuthi ngize ngikhulume. Uyazi ukuthi wenzani Andile. Angifuni ukuthi ngikhulume, angifuni ukuthi le ndaba le ize ikude, ne? Angifuni ukuthi ize ikude. Kuzobe indaba enkulu, I know. Because yeah, ilokho nje. Mina ngeke ngize ngikhokhe imali. Ayikho imali, ayikho mina imali ezophuma ephaketheni lami. Yilokho nje. Ayikho imali, imali ikhona. Ayikho imali ezophuma mina ephaketheni lami. Mhlawumbe sengaphuma kwi-team yami ngenxa yokuthi bafuna uku-clearisha ama-rumours and everything. Yabo, for the sake of isibuko, yabo. But mina ayikho imali ezophuma. Ayikho imali ezophuma. Ayikho imali ezophuma. Ngiyaxolisa nje ukusho lokho. Ayikho imali ezophuma. Ayikho imali ezophuma nje ezosuka kumina iye ku-Andile.